Ukhetha ukuqeda ngempilo yakhe ngokudla umuthi wamagundane umfundi okuthiwa ubizwe ngothisha ngesidomu phambi kwabanye abafundi kubanga ukuthi umbuyisele eklasini abedlule kule ngaliphasanga nyakenye. Ukonele Khumalo neminyaka 19 okubonakala kule video ubefunda ePhumanyova High esiphambanweni kwaNongoma okungesinye sezisikole eziphasa kahle kumatikuletsheni esifundazweni KwaZulu-Natal. Kuthiwa lo mfundi akaphasanga nyakenye okutheke uma kuvula isikole waya grade 11 bamyeka kothisha wafunda. Kuthiwa-ke sekuzodlulela amaholidi esigaba sokuqala sephasika umfundi ucela ukuba-ke bamyeke asaleke esebhala isivivinyo bese ebuyela grade 10 uma-ke kuvula izikole. Kuvela ukuthi-ke kube khona-ke okungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nothisha okungena-ke noma kombize ngesidumo. Umthombo-ke othembekile welanga uveza ukuthi lo mfundi ubethatha kancane-ke esikoleni ewaphinda amaklasi. Ngisola ukuthi-ke izingane zimhlekile uma-ke noma-ke esebuyele emuva. Sisola ubudedengu besikole okuyiyona noma kuyona yonke lento eyenzekile ngoba-ke nabo bahlulekile ukusilawula lesi simo. Nakho-ke okunganaki kothisha izinto abazenzayo ezinganeni nabazikhulumayo zinomthelela omubi kusho-ke umthombo. Kuthiwa-ke lo mfundi uye edolobheni kwaNongoma ngolesithathu eyokhipha imali abethunywe yona kusola ukuthi-ke umuthi uwuthenge ngaleso sikhathi esedolobheni. Umthombo osonele nalomndeni uthi-ke kutholakala umuthi endlini abelele kuyona umfundi kube ukuthi othisha noma-ke uthisha osoleka kulokhu uzamile-ke ukuyokhala emndenini waxoshwa-ke ephethe okuthile. Uninakhulu komfundi uNkosazana Sanzeni Khumalo uphike walala ngomhlane ukuthi kumzukulu wakhe ozibulele. Utshele-ke iphephandaba ukuthi-ke ubekade ephethwe yisisu ebuza ukuthi khona yini uthisha ofike-ke emndenini wajikisa nakho lokho-ke okuphikile. Bafikile-ke othisha bazosikhalisa kwakhona-ke abakushiya esosweni. Engikwaziyo ukuthi-ke ingane iphelele-ke ezandleni zami izibhonqa-ke ilunywe yisisu kusho uNkosazana Khumalo. Uthi-ke phakathi kwamabili ngolesithathu umzukulu ufike-ke esesiginqa-ke phansi noma-ke esesabeka indlela-ke isimo abekade-ke kusona exine ngokugula. Uthi uzamile-ke kumthelela amanzi abandayo nashisayo kwanhlanga zimuka nomoya kwaze kwaba-ke ephelele ezandleni zakhe.